Sanibonani wey'ngane zawethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Ingezi. Lami igama ngimfeza uNtuthu wakho malo bathi ila sibona amagomede. Ngoba ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje show uya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zawethu, umlingisi wayedlala kwi-Generation uthi sinsayike indaba yobungoma nje wakhetha inkosi uJesu izinto zakhe seziqala ukuphansi ukuthi zikhanye kuze ngemuva ukuthi uThabiso uSamuel Mokhethi obekade edume ngelika Samuel kwi-Generation eneminyaka engu-42 uthi wacula kakhulu kuyisidakamizwa emuva kokuxoshwa kwi-Generation wagcina eselahlekelwa yikho konke ayenakhe ubala umfazi umuzi kanjalo nomndeni nje wonke nokunye okuningi kakhulu. Uthi-ke uhambe kwahamba waseba noBizitho, then wathola ugobelo wamthwasisa wabisa ngoma kepha uthe uma eqeda still izinto zakhe ezangahlangana ngendlela. Uthe ugcine esephuma-ke kule nto yobungoma wabe sekhetha inkosi uJesu. Lana-ke ukuthola khona ukuphila ngoba isonto liyamxhasa lapha nalaphana, impilo isiqala ukuba ngconywana kunakuqala. Usho kanje nje kwenye ama-podcast ku-YouTube-ke laphana. Nganza ukuthi zona indaba ezihamba phambili esinibekela zona namhlanje kwezisenkezweni.